Ngizoba yini ngizokwenzani nayo lento leyamahlaya ke into engayiplana le ake umuntu athi nje ufuna ukwenza amahlaya ake ngikwenza lokho sama ngishosha abantu la endleleni bethi bacela isayini lodwa ngimesayini lodwa mina bacela isayini lodwa yazi lento yengicasoba ngisengijahile mina ngicela isayini lodwa uyazi ngiyaphi mina ngofanele ngisho isayini lodwa manje ngithi ngiyamthetha hayi lide athi anginankinga soma ngithi ngiyazi ngivele ngilisho manje lide ngivele ngilenze libe lide ngempela ngikunwebe ethi sesijahile ngithi hayi isayini ncanyuka mana lawo angilethe emsebenzini ngithebula isayini lodwa mana lawo shayisaya la ngoba kuthiwa vele kuthiwa laughter is the best medicine ngithi manje ngiqhamule esihlazo default ngeke uyinqamule medicine shayisaya ngingena naye eTexini ngifuna ukushayela lehlaya so ngihambile sihamba ngoba sikhuthaza nani sike saya nasejele sibakhuthaza nakhona asifuni ukuthi sikade sikubona sikukhuthaza la sesiyathi siyejele siyakufica nakhona uyasidida ke manje uyasidida ngasazi ukuthi wena uyafunda wena umfundi usesikoleni wena wafunda noma uswaqeda ususevasithi siyazi ususerest sifica usuhleli kwenye rest ke manje nakhona ugqoke uniform esikoleni ongayifuni uqhwa ngenkani ke manje iorange so asifisi ngafika lapha esikoleni ngasiba motivate ke nakhona ngangihambe mina nabantu basesontweni nangihambe nabazalwane ngase ngicela nami ngicela ukubingelela bathi hayi siyaloko uzolokhuza ngokuhlekisa eboshwa zethu ngathi mina ngeke ngizosho nje nami into yasenkonzweni yabo futhi ngempela yabo ngifuna nje ukuzosho into yasenkonzweni ngoba lapha phela ngeke udlale usasikameda lapha eblock B hayi abahleki laba bantu laba bahlinile wena oyicabangela mawushayisa uthi mhlawumbe bayahleka hayi ubuka lo hline kancane kanconywana uthi hayi uyahleka lo uyambona so ngithi mina ngeke ngize ngifundise ngeke ngize ngiyenza amahlaya la ngeke ngihlekise ebosho ngizosho nje into yasenkonzweni ngisathi ngiyababingelela ngisho into yasenkonzweni angazi ini eyaphoqa abantu lapha ngoba ngangisho nje into right ngibingelela ngafike ngasho nje athi kumnandi kuba lapha Bangasho it's nice to be here. Angazi naqalela babambuka kakhulu. Ngabona sengibanjwa cha uzosiphoxela ibosha zethu ngamaphisa masusa. Ngaze ngisuka kabuhlungu kangaka. Njoba sombamba nje sinkhipha. How? Ngoba lento ayiqala ukungenza, yakungenza nakhona enkonzweni ngisanda ukusindiswa ke la. Ngithi mina ngicela ukufakaza, ngizofakaza nje ngoJesu. Ukuthi yazi ngithola uJesu ngibanjwe yizwi elithi uAdamu oqala lithi uAdamu oqala waye umphefumulo nje ophila he was just a living soul bese lithi uJesu he was a life giving spirit ngithi ngasengimukela uJesu I have life angazi ini le sengitshela ukuthi ngicela ukucula manje yazi ngikhulume kahle ngavela ngacela ukucula kwathi ngineculo lami angilithanda kodwa manje mangilicula ngihlusho ukuthi kusangena ne-R&B ngoba phela ngangisacole ne-R&B emqondweni ngisanda ukusindiswa so ngithi ngiyalicula iculo lasesontweni vele ungene i-R&B iculo lami ngizongiculisa lona lithi avulekile amasango ngiyalithanda kakhulu avuleki manje vele ngifuna i-R&B avulekile amasango ayayo ayaye oh yeah baby sorry man this I don't know I don't feel it man I'm only like that man sorry
Hayi yazi bafethu Nkosi yami. Ile nto ngeke lenzeke yazi. Ngifathi ngila phela kahle. Hayi sorry. Ngiyazi ukuthi lesikole siya excel senza kahle. So anizwani namaphutha la. Amaphutha ami lawa awahlangene noma nimadlala. Ngixolisa. Yazi ifoni yakho lena Nkosi yami ingikhumbuza ifoni yami yalahleka. Awusondele. Ingikhumbuza ifoni yami yalahleka. Ngazama ukuyifonela yaringa yangabanjwa umuntu. Ngaze ngangena kwi voicemail yami. Ngazizwa sengithi angikho njengamanje. Emagcina sazi noma mina olahlekile noma yona. So sekukhulunyiwe kakhulu. Ngicabanga ukuthi ngabe ngenza iphutha mangingayishongo lento. Awuseshilo konke nje uMpungose no PDP bakhulumile kahle kakhulu. Kodwa mina ngiyezwa nje ukuthi kufanele ngisho le ndaba yokuthi akuyona into esuke emqondo nami ngizoyikopela lapha eBhayibhelini. Uvumelekile ukopela khona. Hayi anginqatshiwe. Ngisho uyabona nje abefundisi uyazi umfundisi uMshumayela uyakwazi ukusho into eyashiwo omunye umfundisi. Ungashiyo futhi uthi uyakopela. Uyakwazi ube nesibindi nje uthi athi uba makhathini ngimthande masethi yabo kodwa awazi la ukuthi ushi answer eshiwo umuntu. Uthi yazi ngiyamthanda nomfundo mase eseyishilo. Namahlaya akawukwazi ukushisa lishiwo umuntu. Ngimthande uMpungose masethi. Hayi ngeke. Yabo so uyakwazi ukopela lana kuthiwe amen. Ngide kopelile. Ulandi lezwini kuthiwe amen. Amen ke uyashiwa abafundisi manje. Kodwa uJesu ubaya ucela abafundisi bathi ngicela amen. Mawungawushongo bayocela. Ngicela ngizocela amen lapho. Uyacabanga ukuthi noJesu ayocela. Ngabe la umuntu ufika shinto mhlawumbe uthi ayikuphathi kahle bese ucela amen. So ngizocela amen la. Lithi izwi lapha uzomkhumbuza. Amen. Liyasho ukuthi uNkulunkulu engayakhi indlu oyakhayo uyakhela ize. Amen. Uyacabanga nje Nkosi yami usufundile wagogoda. Kuthiwa nje wawugogodela ize. Hayi. Yabona usukwenze konke wathola iaward esikoleni na wagcwele ngale certificate. Kodwa kuthiwa it was all in vain. So hayi wawenza nje phela wa excel kodwa nje akusho lutho konke. Angisho ukuthi ninga excel ningayimiseli. Kubalekile nalokho kodwa lithi oyakhayo indlu uNkulunkulu engayakhi. Lo oyakhayo uyakhela ize. Leli izwi la wonke umuntu ngoba alithi ngeke uzoyakhe. Uzoyakha yakheke futhi ibe khona kodwa lithi nje konke ke kuyize ke ekugcineni uNkulunkulu engekho. So umuntu ohlakaniphile umuntu ozoyakha indlu noNkulunkulu. Yes. Umuntu ozofuna ukuthi sengikwenze konke ke kodwa kubanga yize. Yabo kubaliwe ukuthi kuyacounter lokho engikwenzile. Ukuhlakanipha leyo nto ubani ongathanda ukuhlakanipha la? Akekho ngithi niyathanda nonke. Amen. Kodwa ukuhlakanipha nakho kuthiwa inkosi ubani uSolomon wakucela. Ngoba awukwazi ukuvela uhlakaniphe. Nakho necela kuthiwa